Itahola sanibonani siphinde sinamukele kolunye uhlelo lwayo iDurban Network. I am your host Sabelo mfokandaba. Namhlanje siphethe uPastor Olifant. Ozosinika ezinye zezincazelo la singacacisele khona, la khona ukuduka khona, la khona ubumnyama khona. He is here today just to give you a light. Asimukele guest yethu mfoka Olifant, Pastor Olifant. Mfundisi njani? Kunjalo. Hayi asibingelela kakhulu ke kubaba babukeli bethu. Yes. Bonke eThekwini kule kaBanana. Sithi nje siyabonga kakhulu ukuthi ngibe omunye wabacela ukuthi ake beze la. Le ndawo enhle kangaka lemnandi. Mfowethu. Endaweni yethu. Yes. Thank you sengiyakumukela nawe ngiyakubingelela. Siyabingelela. Pastor, I think we'll just go a bit deep kule conversation esize kuyona namhlanje. Mhlawumbe let us first look ekutheni umuntu uqhamuke kanjani, because there's different things that have been said. I-science isho kwayo, i-religion isho kwayo, umlando usho okwawo. Bonke labantu bahlukile but bafuna ukuchaza into eyodwa. We've got the science that says esikhathini eside esadlulayo kwaba khona ama-cells athize akheka umhlaba mangabe uqhamuka, developa lawo ma-cells agcine sakha into that is male and female noma yayingasiye umuntu. Yizona into ezakhula zaze zathi mayihlangana zadala ama-organisms akhona emhlabeni esingabala ukuhluka kwawo izilwane ezihlukahlukile, ofish, inkomo, whatsoever that is there. Thiwa ne-creation yomuntu yaqhamuka kanjalo. Yet you've got a Bible that says there was Adam and Eve, which resulted to the human origin. Uqhamuka kanjani umuntu njengoba sesikhona siphefumula? No, asibonga kakhulu ngombuzo onamandla. Yes. Omunye umbuzo that is very controversial out there. So and kunento eziningi abantu abayikhulumana abayishoyo. Yes. Pertaining to that question. But be that as it may, asikusho ukuthi umuntu uqhamuke ngomuntu wamdala. Siyeke le evolution ukuthi umuntu wa-evolve. Asiqale nje la kumuntu kuyena odala umuntu. Yes. Njoba usuka ibithinta indaba yokuthi indaba ya Eve no Adam. Isho njalo nje into ithi uNkulunkulu wadala. Mawufunda the book of Bereshith. So the Bereshith into Genesis. Yes. So ithi uNkulunkulu wamdala umuntu. Eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. So waqala nje uNkulunkulu wadala yonke into, wayenza ifoundation. Wadala amazulu, wadala umhlaba. Liselithi ke ku verse 26 chapter 1 it then uNkulunkulu wasiyambumba umuntu, wadala umuntu ngomhlabathi wakhe. Wayesiyaphefumulela emakhaleni akhe. It then a man became the living soul. Umuntu waba umphefumulo ophilayo. Then God said, usethi kuNkulunkulu yazi akukuhluka ukuthi umuntu abeyedwa. Yes, so wayese edala uEve. uEve uthi uyena umuntu ozoba umsizi wakhe. Yes. More check at that garment umsizi in Hebrew it uEzer. It when you say Ezer, sisho ukuthi akusiye nje umsizi wasendlini. Yes. Noma umsizi wokuthi akwashele nani okwethi lokho ku right vele. Kodwa umsizi umuntu ozokunikeza an emotional support. Kahle akekho umuntu okusizayo wena ngoba naku namandla kakhulu. It means khona lento ongenayo oyidinga komunye umuntu. Ngeke izikusiza unamandla ukuthi uyisize. Yes. Kusho ukuthi udinga umuntu onamandla nento azokusupporta ngayo ukuze akusize ngayo. So wasedala uEvuka. Lithi wabadala wababusisa wasiyabashadisa wasethi ke zalani nande bese niyawunqoba umhlaba. So umuntu uvele kanjalo. Udaleke ngomuntu omdala, uNkulunkulu omdala. Basebanjalo kumuntu abakhona. So nina as religious representative, if I may put it that way, niyaphikisana ne-evolution. Ayikazi bekhona evolution into yama scientist and singakhohlwa ukuthi leto zo science ezinye zazo ama scientists anokwenza
abanye bayima-Illuminatis, bayima-Antichrist. If sikhuluma nge-Antichrist, sikhuluma ngomuntu abayima-vicars. A vicar, it is someone who opposes into kaNkulunkulu, who opposes i-divinity. So abantu abanjalo abama-Freemasons nama-Illuminatis, abantu aba-against i-will kaNkulunkulu. And uyabona nje, ake siqale la yokuthi uma kuthiwa eqaleni wadala kwabakhona ilanga, kwabakhona ulwandle. And ask yourself, lisekhona ilanga? Yes, likhona ilanga. Kukhona inyanga? Yes, ikhona inyanga. Kukhona ubusuku? Yes, bukhona ubusuku. Ubani wathi kube khona ubusuku? It's God. Ubani wathi kube khona imini? Akuyona scientist, it's God. So asingathatha ezinye izinto sizimatanise noNkulunkulu esithi Jehova wazosishisa Jehova ilanga. Awuthi we scientist wazosishisa ngelanga. Awuthi we scientist ikhukhulu kodwa uthi somandla senzeni kodwa Jehova si bantwana bakhe usixolela. Uyaqala ukukhuluma indaba kaJehova uma inature isiqala yenze ukwayo. Uyaqala ubuyele kumuntu oyidalile. So why when it comes to kumuntu bese siyaqala siyadivert akusena uNkulunkulu odala umuntu sekuyi scientist edala umuntu. So those are abantu abayima Antichrist abamelene nento zikaNkulunkulu. Asikhulume i-reality of what we're living right now. Right. Sineyibhedlela. Iy'bhedlela, they consist of medication. Okay. Medication is being created by the scientists. Sure. Ama-scientists to the time or to the present time, they prove everything that they do. Uma ngabe bethi lo muthi owokuthi bayakuprove ukuthi lo ukuthi. To an extent ukuthi mhlawumbe kwi-population yomhlaba ekhona 80% uyakholelwa okanye uyaya ey'bhedlela mangabe uney'nkinga. That means shuthi i-science iprove into bese iyayenza. So umbuzo wami uthi niphikisana kanjani ne-science eniyiphilayo? Even nani makungase manje ulimale, you'll go to the hospital. The hospital, it consists of scientists. No, uyazi ukuthi we say our God is omnipotent. Sithi ungumnini amandla wonke. Sithi our God is omnipresent. Heals elsewhere usendaweni zonke. Sithi our God is omniscient, meaning we omniscience. Is-science kaNkulunkulu. Yet you were saying there's no science. Now it's science kaNkulunkulu. No, angisho le abantu a man-made one. But it's the science we know. He's omniscient. Omniscient. Aksi eyakhe ayiphikisani naye. Akithi phela bakhona nabantu abanamandla. But umnini mandla yena. Okusho ukuthi njengoba ewumnini mandla bakhona nabantu abathi banamandla. Uma sithi bakhona uNkulunkulu, bakhona abanye oNkulunkulu. Ithi lento. Khona on, khona off, khona down, khona up, khona left, khona right. Njalo isitha siza ne-counterfeit yento. Siza nento engathi iyona kanti akuyona. Remember ukuthi even the devil himself ukopela into kuyiyona ayishintshe ingabe iyona kube ngathi iyona kanti akuyona. So uma sithi God is omniscient, uyabona uJehova wenze nje. Udale kwabakhona ama-seasons ngokuhlukana kwawo. So uma kusebusika akulona iphuthu ukuthi kube khona ama-orange. Ngoba ithi uyalidinga i-orange uma kusebusika. But ngeke wathole ehlobo. Ngayizwa ya Jehova science. Kunezihlathi eziba khona ngenye isizini azibi khona ngenye isizini. Awuyithola amanye ama-fruit ngenye isizini ngoba vele kumele ungayitholi ngenye kumele uyithole. What's the reason why ungawatholi? Phela uNkulunkulu uJehova ufike kwenze kanje udale umuntu ngomfanekiso wakhe. Ake senze kanje uthe uJehova eqaleni edala umuntu wayesethi ningadla kuna yonke imithi engaba khona, but thou shalt touch not the one who is in the middle of the garden. Ungawuthinti lo kuzo uma kwawuthinti yakufana kufa. So udidla but lo ungawudli. So unezinto uNkulunkulu ayikhuluma kumuntu athi yes you can, no you can't. Kunama do's and don'ts kumuntu kaNkulunkulu uyena waziyo ngomuntu amdalile. But with regards to the reality of the weather conditions, there are fruits which comes in summer because the weather conditions are favorable for that fruit to thrive. That is very true. And question, who created those fruits? Who created those fruits? Who created those trees?
Who created those animals? It's God, not science, not scientist. Angithi vele lokhu kwaba khona uyabona within lo 7 days waba khona kwi creation, because uma kukhuluma creation awukwazi ukuba creation ungazange uvisit uGenesis chapter 1, because yonke creation izilwane izihlahla zokukhuluma ibhedlela zazingekho creation. There were no doctors, there were no healers, there were no scientists kwi creation. It was God himself alone. Listen, uyazi uNkulunkulu was so wise. Wisdom kaThixo surpasses everybody, anything. Uyazi uJehova, that why even uma edala akaqalanga uJehova wadala uAdam eqaleni. Udale yonke into yakhe indalo, wafaka ofish, wafaka izilwane, wafaka issun, wafaka immoon, wafaka ama stars, wathi uba khona ukukhanya nobumnyama kuhlukanisa. Ekugcineni wesedala umuntu. You know why? God is uJehova akafunanga ukuthi aqale adale umuntu eqaleni ngoba akafunanga ukushare creation uAdam ekhona in his presence. You understand? So akadale yonke into so that kuzocaca ukuthi angidinge umuntu kuze kube khona something. Angidinge umuntu kuze aphile. Angidinge umuntu kuze angicorrect. Angidinge umuntu ozongitshela. uAdam udalwe yonke into had been already created. Then Adam and Eve were created. Creation isiqediwe. So zonke ihlahla luzoyishoyo okama orange they were there. So asikwazi ukuthi post creation, post to Adam, emva kwa Adam, then we say ibhedlela noma said mhlawumbe sofika indaba zebhedlela sesithi ke uNkulunkulu ke kuyenzeka nje siyophenja ama scientists ibe lento ama scientists ayiphendulayo ibe khona eqaleni engekho kukhona Jehova eqaleni engekho Adam, engekho even Eve, God himself. Let's say we were to say Adam and Eve were the first, human beings on earth. Sure. Then umbuzo busuthi, why we've got different races? Why we've got Chinese? Why we've got black people, Indian, Brazilians, and whoever? Why kunabantu ababili who coexisted before everything else? Uthe uAdam no Eva esedaliwe wayesithi uJehova may you multiply and also subdue the earth, niunqobe umhlaba, uthe zalani nande. Bheka lokho uma uthatha unkosikazi njoba nje nami ngishadelwe ngiganiwe ngishadelwe uMamthuli. So uMamthuli uma eza ekhaya enye into abantu abayibhekayo ubaba noma babheka ukuthi makoti uzala nini. Uyazala yini uzokwandisa ikhaya la kwa Olifant. Nami kuzokwandisa isizwe iclan yakwa Olifant mangithatha umfazi. So lento yokuzala akuyona ethu kaNkulunkulu yashiyo yena. Lento yokwanda akuyona ethu yashiyo yena. So lokhu uyena wathi nigcwala umhlaba. Underline that niwugcwalisa umhlaba. Akasho ukuthi nibe babili nibe bathathu. No, uthi niwugcwalisa umhlaba and ask yourself umhlaba unjani? Ugcwele. Ngithanga iqala ekugcineni bese ngiqala ekuqaleni. uAdam uphile 960 years. Yes. 960 years. Kwasukuthi umfana wakho Methusela uphila 130 nxese 930 years uAdam. Then 930 yes 930. Then uMethusela uphile 969. Uyena ophile isikhathi eside na wonke uMethusela. uMethusela okhokho kaNoah. uNoah wazala uHamu. uHamu wazala kwazi wafika lapha kulo wakha umbhosho namandla uNimrod. Okay. uAdam and Eve had many children. Bathi bacanga ukuthi kwabo Adam no Eva kuphela bazala ingane eziningi. Khona oSeth, khona Methusela, khona oLamech, khona wagcwala umhlaba uNkulunkulu eshilo. Wagcwala ngesikhathi besaphila. Babesaphila. Do you understand the scale of the planet? Mawuthi wagcwala umhlaba ukhuluma lo mhlaba esikukhulumayo ubukhulu bawo ukuthi wangagcwaliswa umuntu within 960 years. Imake ake ubheke iminyaka eyona yazi ngiyabona omunye ubaba nje kumanyamalo khozana uneminyaka lwababa lwagogo kunomnyaka u104. Uyazi ingane zakhe zingagcwala mhlamba ama quantum mhlamba awu4
including mhlawumbe khona mawufoma kancane including abazukulu esizukulwane cabanga lo muntu ophile only 90 something but unezingane engengize ngibiza abantu banginomcimbi just 90 something years that is not even South Africa. That is not even KwaZulu-Natal per se. And listen, akusiyo Adam yedwa loyo unezingane zakhe nazo ziphile o900 nani o600 nobani na bonke labantu abaye o300 bani because as iminyaka yomhlaba iqhubeka then I lifespan dwindled. Yaqala iyangokuncipha njengoba namhlanje sifa sino 70 sifa sino 39 ngenxa yesono so ngifuna ukubuka ukuthi buka leminyaka emingaka uAdam eyedwa bheka ingane zingaba nganani yedwa uAdam bheka uMethusela angaba ngana uSeth uKayin uAbel zingaba nganani ingane zakhe lawo bantu uma ungahlanganisa zingawugcwalisa umhlaba now ngenxa ke yesono ngiyalapha uthi ama races ukuhlukana u Chinese what ngenxa yesono uNkulunkulu wawubhubhisa umhlaba. Yes. La sikhuluma nge antediluvian stages whereby before sikhuluma nge pre okay ngicela ukuphazamisa la Pastor Olifant before uyaphambili. uAdam noEve labaqala khona yiphi indawo ngokwazi noma ngokusho kweBhayibheli ababe kuyona abazalelwa kuyona yonke lento okhuluma ngayo eyenzeka kuyona. They were placed with Garden of Eden. The Garden of Eden is where? Middle East. Israel where? No. Ukuthi phela thina sesi divide sayi partition. I Garden of Eden iphakathi kwe Middle East neAfrica. Mind you ukuthi even labo bantu mhlawumbe soyixoxa one day ukuthi kwathina la okuyisizwe sikaNkulunkulu thina abantu abamnyama not whites because those people were not white so ihlukanisa ngenye ilahla ngenye igaba sibheka uHam sibheka uShem sibheka uJafet ukuthi bahlukana kanjani kwagcina sekwenzeke ini so but they were placed kwi Garden of Eden babekwa ensimini seEden so kwangekho muzi kwangekho lutho kwangekho ndlo lapha babe uluphi uhlobo lwabantu bona ibala lapho. Were they Arabs? Were they English-speaking people? Were they Chinese? What exactly race Adam and Eve was? Angithi lithi iBhayibheli basakhe umuntu ngomfanekiso wethu. Basifuza. Bese sibheka even uJesu uqobo akekho white. uJesu was dark skinned. Inwele zakhe zi Afro. Is there any Bible or a testament which can testify what you're saying that Jesus was black? Even our Bible, the one that we are reading, it specifies that he was black. Yes, the one that you are reading. If you read even Daniel chapter 7, it will tell even Revelations. Izokutshela ukuthi wabona umuntu inyawo zakhe zinjengethusi elishisiwe. Inwele zakhe zinjengoboya bemvu. Nobuso bakhe bu black. Akekho white. Siyofika la khona utwenziwe njani waba white wenze ubani kuthiwa waba white kwaba nezinwele ezinde namehlahla bayo wayiseba mhlophe. Okay kodwa ke la sikhona right now sifuna usicacisele le ama race ukuthi kuhlukane kanjani ukuthi uAdam bathi be race kodwa bazale amanye ama race. Okay uAdam esekhona asiqale la ama race ayingahlukene yayiyodwa race they were speaking one tongue. Babekhuluma ulimo olulodwa bonke yayingekho isiZulu ingekho iChina ingekho what babebukeka ngendlela eyodwa babebukeka ngendlela futhi eyodwa bonke ngoba bephuma kumuntu oyedwa bonke so uthe umhlaba usubhubha ke usubhubhile ngesikhathi zikoNoah nangu Noah esha 420 years eshumela ukuthi webantu akingeneni kuba uzona uzamcola kwakhona bangenayo kwangena uNoah izulu nesakhe babe u8 phakathi. Yes. Bafa bonke laba bantu. Only 8 survived. So lo 8 wasurvivayo yiwo owaphinde wenze njani wamultiply wazalana waphindaphindeka bambake uma sebezalana kwaba khona abakha umbhoshongo
Yes. Because bathi bona hey uNkulunkulu manje usibhubhisile bafowethu and sibhubhise ngamanzi ngeke siyimele indaba yakhe ake sakhe into ezoba umbhosho namanzi siyomchallenge phezulu ezulwini before kumbhosho nami ozoba njenge ransom njenge refuge abazokwazi ukuphephela kuyona. Yes. Nangu uNkulunkulu wenza njani uNkulunkulu mawufuna Genesis chapter 11 ithi wabahlukanisa ngeilimi waqala lo babeka isitina phezulu akamuza lo mnikeza udaka lo mnikeza udaka uthi awunginikeze ifosholo akamuza lo ithi then kwaba khona iconfusion because ikanti Babel it means confusion. There was a confusion lo wathi bekhuluma ngesichana akamuza lithi ke baqala lapho ke ababekhuluma ulimi abazwanayo ngalo bafloka endaweni yabo nozwa omunye wathi awuyazi uyangizwa wena waqala that how they dispersed to respective places ngokwe ama continent. Yes. Siyawazi ama continent ukuthi umoya endaweni ethize ubona umuntu ngaphesheya yamela ufake sunscreen bese bish ubheke wala akayifake sunscreen mina ngisethi uzonoba lapha eScottburg. Yes. So abale bashawa ulwandle because iweather yangala ifani neweather yala so bahlukana ke ngeindawo bahlona nangeyilimi ababefeka ubona uNkulunkulu uNkulunkulu wabaphalizwe ilimi. Yes. Because efuna ukudisbanda le yanto ababeyenza lapha ngesikhathi befuna ukuchallenge uNkulunkulu ngale ya Tower of Babel baqala ke bahlukana ke that how izizwe ke ezaba khona ngakhona nangokugcwala kwabo ke kuma continents. Kodwa mfundisi okwamanje into engikuzwe ichaza kakhulu ukuhluka kwabo kwezilimi nokuhluka kwabo ngeindawo. Akukho la uchaza khona i-race, i-color, ubuso, i-skin tone sashintsha kanjani, inwele zashintsha kanjani, because from where we're standing right now when angakuzulizala iChina no ngeke ngilizala iChina. Yes. Bengifuna uqala lapho before ngifike lapha asifuna siqale lapha before sifike lapha. Yes. Ake sibheke ulokhuzana uKhush ama Khushites ama Egyptians. Yes. And uKhush uzalo bani uzalo uHam. uHam owumntwana wesibili kabani kaNoah. Lo Khush owathi mezala wazala uNimrod. uNimrod lo wakhe lokuse eBabel. So uKhush waphuma waba ama Egyptians. Qala nje kwakuthiwa namanje makuthiwa ama Egyptians kuthiwa the Egyptians the Khushites because ama Khush lawa as Egypt. Bese kuba khona ama uHam. Yes. I mean uJafet. Yes. uJafet wenye race naye uphume naye kwaba amangisi labantu omangisi ko Europe ukuze uJafet lo bese kuba khona uShem uShem ama Arab. Yes. Shem ama Arab. Yeah, mhlambe mfundisi sike sithi ukuyisa nje phambili. You were arrested in Rome and Saudi Arabia for preaching in public. Can you take us through what's happened in those moments? Iyodwa into engikhulumayo wherever I go, ikakhulukazi uma ngispreada izwi likaNkulunkulu, I don't preach or I don't teach a doctrine. Ukuthi ebandleni lami akwenzekeni, but I teach or rather I preach a reality eyakhelwe ezwini lenkosi. Ake ngithatha isibonelo. Kulomhlaba esiphila kuona we've got njoba sisemhlabeni onjena sinento ekuthiwa engilwa nayo, lento ekuthiwa a new world order. Makhulunywa nge-new world order kukhulunywa ngento ezokwenziwa abantu bonke emhlabeni wonke. Bese ngithi mina i-new world order obani abanikazi bayo ngempela ezoqhamuka nabo. Ithi into izoqhamuka nani? Iqhamuka neRome idubula ngeUSA. So in eBhayibhelini iRome iprophesyiwe kakhulu ukuthi iRome iyona antichrist. Antichrist umuntu omele noKristu, umuntu ohlezi sihlalweni sikaNkulunkulu asusa uNkulunkulu bese kuhlala yena. Njoba umbuzo uthi ke lapha eRome I was chased.
ngadetainwa ngenxa yokuthi expose amanyala akhona phakathi. Uyabo ukuze umuntu eseRome athi umuntu imfihlo yeRosari, and ask yourself yiphi lemfihlo yeRosari enayo. Ake sithi nje iRosari enye nga expose. iRosari linama beads awu 25 emunye wayo. Lama beads awu 25 ane meaning ayishoyo. So when you go to Rome kunendawo kuthiwa iBasilica eSt Peter's Square enama steps exactly awu 25 la kuhleli khona ubani, la kune statue khona sika Peter. Ngizamkhumbula uPeter lo seBhayibhelini uPetro. Because bathi bona uPeter is our very first bishop. Engakuthiwa iSt Peter's Square. Ngithi mina no, you cannot anikwazi ukuthi inkolo ingeyeni, akuyona inkolo eyini, nina ningabadukisi benkolo. Inini nabulala amakhola. And la kwakhe khona iSt Peter's Square ila khona kwabulawa abazalwane ngesikhathi iDark Ages from 586 AD up to 1798 ngesikhathi sika Napoleon Bonaparte. Abantu died. Ngithi mina no, you killed us. Nabulala abazalwane. Therefore anibona abantu bokulandelwa because nina you are not Christians, you are anti-Christ. Nomphika uKristu abantu bafa laphana bafethu babebulawa benqunya amakhanda. Number 2, yonke lento yoChristmas eyabo. There's no Christmas thing in the Bible. It's pagan. It's a paganism. It's a pagan lifestyle. These letters ama Easters ezenzo even abazalwana abasindisiwe namabandla akuyona abazalwana yona eBhayibheli. It's pagan. It's a paganism. Umhedeni into ama Easter. Khuluma mina as umfundisi ngisindisiwe mina. Ngumfundisi osindisiwe nje okhonza ngendlela yokusindiswa. Kodwa nesitayini that I don't celebrate because ezase Rome. iRome iqhamuka njalo la ngize ngilwa la. Because it's not me alone. Kunabantu abafa babenje ngoJerome. Abantu banje ngoJonas owaqala icule lithi it is well with my soul. Walisho lo muntu uJonas eshiswa ebulawa eshiswa bani eshiswa ama Romans. Who killed Jesus? Romans. Uyabo. So yonke lento Valentine's what Romans. Sunday worship bona abantu bekhonza ngesonto ngosuku ngelo lokukhonza. It's iqhamuka kwiRoman kwipaganism kwiRoman Catholic Church. So ziningi izinto engathi ezokukholwa zisezwini ezi-distorted akuzona ezizwe ziqhamuka lapha yana Roman. Would you then say multitude of people abakhonza under Roman Catholic badukile? Into ebhlungu ukuthi abantu abaningi they don't know ukuthi badukile. Abantu abaziyilaba kuyibona abaphezulu abaphezulu kwi-hierarchical system yabo. Yibona abaziyo. So laba abazi laba abazi laba ngoba uma ukhule entweni mfethu yenziwa na ukhulu uyenza. Ake ngithatha isibonelo nje sikhule sonke sikhonza ngesonto. So ayakho umuntu akakutshela ukuthi ayisonto li wrong because ukhule wenza, and then you can't say lo muntu u wrong ngoba akazi. Umuntu uba wrong ngoba esazi ukuthi u wrong. But if umuntu enza into honestly i-conscience yakhe imngamlahle lo muntu usuke engakazi. Even the Bible says so. Uthi uNkulunkulu lapha kwiZenzo 17:8 ithi ngokuba uNkulunkulu izikhathi zongazi wayithalalisa. Ithi kepha manje usememezela kubantu bonke endaweni zonke babaphenduka. So if umuntu enza into engazi ukuthi wrong awumbale nje umuntu wrong up until azi ukuthi use wrong ke lapha. With Pope considered and regarded as a first man of God, alandela inqwaba engaka yabantu okushuthi labo bantu labo they on the wrong side. Pope is not the first. Pope is not the man of God. He's not. Let's look at his posture. I'm not saying what is the reality, but the posture into abukeka eyiyona. Ubukeka kubani? To the multitude of people. Okay. Pastor Olifant, awucacisa bosacacisa ukuthi Pope is not a man of God. Awiqhube lapha. Asiqale la ukuthi i-man of God makubizwa ukuthiwa umuntu a man of God. Uyalizwa igama man of God. Awuvela ubizwe nge-man of God ungeyona i-man of God. Awukwazi. uPope uqhamuke uyilethwa ivika. Ake sibheke into ayigqokayo ilethwa in ikhasoki yakhe noma iregalia yakhe.
lo mbhoshongo awugqokile phezulu unama crowns awu3 bese la kwi crown la yakhe bese kunegama elibhala ukuthi vicarious filii, that is a Latin, vicarious filii. Yeah. Lama crowns awu3 aphezulu yazi uthini, usho ukuthi mina ngiyabusa phansi komhlaba, that's crown number 1. Ngiyabusa emhlabeni, that's crown number 2. Ngiyabusa ezulwini, that's crown number 3. Then question, who rules under the earth? It's God, not a man. Who rules on earth? It's not man, it's God. You know, who rules in heaven? It's not man, it's God himself. You know, so what's the vicarious filii? Lo vicarious vicar, in short word. A vicar, it is someone who is sitting in place of God. Umuntu ohlezi esihlalweni sikaNkulunkulu, then osuse wena kwahlala omnye umuntu. So le ndawo eyeni akeke umuntu angahlala lapho, ongahlala lapho uyifake. Nathi singabalandeli beni ngeke simlalele lo muntu, nani ningathi manje lalelani babukeli bethu manje bona umuntu onento kanje nemshini nje akusithi sonlalela nina ngeke sizothi noma ingatrend akunina thina sazi abantu thina esibathandayo okuyinina akusinina akusiyona Durban network lesi ifake angithi ayizona. Now wathatha indawo kaNkulunkulu, makuthatha indawo kaJehova uthathe izinto zikaNkulunkulu wayiphendula kwangathi uyena oshaya umthetho. Buka la uba who forgives sin? It's God, it's Christ. But buka uthini yena uthi mina I forgive sins. Uyayibona? I forgive sins. Uma uzoqalela izono ufike uye lapha yana khona kunendawo eyikhethini awungeni, kunewindi nekhethini bese uvuma izono uvuma bese ethina I forgive you. Bese at in hoc signo vinces at I forgive your sins. Shithi uzibeke endaweni kaNkulunkulu. Uzibeke endaweni kaNkulunkulu. uNkulunkulu kahle ngokwakhe. No ngifuna uyizwe ngendlela uNkulunkulu ngokwakhe. That is very true. Ngokwakhe uNkulunkulu, that why kune multitudes engaka elandelayo. Ngizokubuza umbuzo. Even becula amaculo walisi iculo noNkulunkulu phakathi. Enojesu phakathi alikho. Nathiwa ana wami ngibambe, wakuthiwa Jesu wami, thiwa ana wami ngibambe. Akushiwo uNkulunkulu because and Anna was a person who once existed na. Exactly. So Anna ozala uMaria because Anna uzala uMary lo uzala uJesu. So bona babamba lo mama. Now this is very deep. Yes. So uqinise uNkulunkulu yena ngendlela yakhe emhlabeni, that's why uJesu meqala efundisa umthandazo lapha ku Matthew 6 uthi anothi umthandazo our heavenly Father. That is very powerful. Our heavenly Father, because there'll be a father, ingathi ufata. Ufata. Mfundisi Olifant. Yeah. Sinabafundisi abaningi. Ngiyathanda ngoba siqale ngaye uPope okuyena umuntu opopular ozibeke kule posture kaNkulunkulu. We've got a lot of pastors, prominent pastors. Inkonzo zabo abazibeke ngendlela engathi sekukhonzwa yena. We can name them noma ngeke ngize ngibasho ngamagama, but uma ngabe ufika enkonzweni yakhe you even forget that there's God. But umqondo wakhe ngathi kushuthi ulinde isandla sakho, ulinde ugcobo lwakhe, ebe umfundisi ebe indoda yasemhlabeni enyathele emaphutheni njengawo. Kusho ukuthini lokuthi abafundisi abaningi sebezibeke babo uNkulunkulu bona kangangokuba uzizwa umncane mawuphambili kwabo? Uyabona lento eyibuzayo inamandla futhi I wish abefundisi bangayizwa le. Futhi mebeyizwa abayidube mebeyiduba ngoba iyiqiniso. And this is very true. Abefundisi namhlanje they are being idolized. They are being worshipped. Ibandla uma ufike ebandleni asavela uNkulunkulu sekuvela indoda. That's why sibabona behleze ehlane eziphezulu. Banosofa. Mongene enkosi kunosofa manje kuthiwa men of God. Yabo nje mezongena. Kuthiwa let abantu abasukume let us welcome the men of the moment, the men of the hour, the men of the latter days, the men aqhamuka umuntu ephathele iBhayibheli, ihlathwa phezulu, na easharishwa. All those things are satanic. Yonke leyo nto yubusathana. uJesu akaze ajatshulela kanjalo. uJesu wehleze ethobile. Uma ufunda uPhilip chapter 2 uthi uJesu
Ithi iBhayibheli abantu even uJesu wathi enamandla okulinga noNkulunkulu ithi akabonanga kwinto yokuphanga ukulinga noNkulunkulu ithi wayithobisa lithi waba njengenceko wayithobisa kwaze basekufeni kwesiphambano thina njengabantwana baNkulunkulu ezabefundisa akufanele sikhonzwe sithathe thina ibandla salesi la ngakhonza yena la khonza umfundisi Olifant buka indlela ahlala ngayo Olifant uOlifant akafike nje azokhonza nabantu uyazi befundisa abakhonze nebandla ufike sezoshomayela fanele nikhonze iqala inkonzo ukhonza ukudunyiswa akekho upastor isihlalo sakho eside silanga kade saphupha ngoba nale ihlalo bazalwane esemabandleni emasontweni it's demonic you don't akuna special seat lapha akumele ube ne special seat akuna special what mina when it comes to my church akho special seat khona ngisho Pastor Olifant abantu esike sababona abanganyatheli phansi kumele ahambe phezulu kwabantu abanye ofice emasontweni abo bethinta abantu besimame amabele obebaphansa izinqa benza lonto sebebaqawe benza as iphathi enkolo akubona befundisi labo akubona befundisi labo abadukisi and let ishiwo even eBhayibhelini these things yonke lento yenziwayo bafowethu ya prophesy ukuthi ngekhathi zokugcina kuyoba khona abadukisi uyabona meqala uJesu kuyoba khona abafundisi bamanga yes exactly and also the false prophets uyabona meqala uMatthew chapter 24 uverse 3 wakhona baqala babuza abantu bathi weJesu imake kuyokwenza kanjani lezi zinto sobona ngani mhla ngekhathi zokugcina igama lokuqala uJesu alikhuluma wathi qaphelani ukuba ningadukiswa that was the first thing that he outlined just before abaphenduli wathi qaphelani ukuba ningadukiswa umuntu yebo kusho umuntu ozodukisa mhlambe mfundisi would you blame someone ongasonti having discussed njengamanje ukuthi isonto lona indawo kaNkuluNkulu iBhayibheli seli interpretwe wrong kangakanani li interpretwa abantu for their own benefits abantu on the ground bayakubona lokho abanye bavuleka amehlo uyaba blame yini ukuthi abantu bangasonti isonto livele lona selindle engathembekile kanje no not at all I don't blame them ngingabaka umaka lapha ngithi angiba blame okwangempela ngoba into abantu abaningi abenza ukuthi bangakhonzi bangakholwa imikhuba yezinto ezenziwe emabandleni kwangathi izinto zikaNkuluNkulu kana abanye balimala enkonzweni balinyazwa befundisa abanye balinyazwe indlela ekwenziwa ngayo enkonzweni abanye ingane zabo zilimale ngenxa ukuthi balalwe abafundisi abanye abafazi babo balalwe befundisi obashela befundisi abanye bakhipha imali ezinkulu ezingenasidingo kwangathi ibandla manje iyona ndawo angazi enjani ekhaya akunjani so angiba blame abantu bafethu abangakhonzi abangakholwa kunaloko ngiyajabula bengakholwa into engiyifisa ukuthi abezwe iqiniso bezwe into yangempela ukuze baye entweni yangempela hayi kubantu bamanga mhlawumbe naye balekile before ngidedele umfowethu in one of esikutholile ngawe ukuthi uke waze wadutshulwa udutshulwa owagcina kungathi usolo ukuthi mhlambe abanye abefundisi ngoba wawukade ukhuluma uveza izinto ezamaqiniso ezifana nalezo sozikhuluma la mhlambe awusithathe usibeke ngalento yale accident yakuvelela multiple of times kukwenzeka lezo zinto maqonqo angiphathi ke outside of this country but nala eNatal kwangena imoto ezu4 nabantu babe 18 abantu ngathi mangifika nginenkonzo ngathi mangifika kwakuyi birthday yami mhla ka1 June mangifika kanti ngizoqala endaweni la ngithi ake ngiyoyipholela nje before ngiyenkonzweni because kwakuyi birthday yami njengaya ngawudlala imshini la yabona endaweni eThekwini ngadlala imshini kanti ifoni ngizoyikhohlwa ngidlala imoto ngizoyibeka la ngizoyikhohlwa ifoni
Yes. So ngathi mangiphuma umfuni ngikhohle ngathi iphindile emuva ifoni ayisekho bathi abayibonanga. Ngathi no it's fine. Kanti ngizofonelwa abantu la nginenkonzo khona bethi umfundisi ngicela ungezi. Ifoni silahlekile. Bathi bafona bathi umfundisi ungezi ngoba la kunabantu abagcwele bathele umfundisi somdubula. So kugcwele abantu abezenkonzweni. Batsheliwe ukuthi meke ngafike ngizoshawa ngoba vela bakuleyo ndawo. Abangithola abantu kwazi ukukhishwa imoto yayoma kwi-off ramp ngoba bayazi ngiqhamuka ngase South Coast. Kanti ngebhasi uqhamuka ngala mina. So bame endaweni wrong bangibheka khona kanti ngiqhamuka ngala kwenye indawo. Ngaqhamuka ngala mina ngaseThekwini nga-off ramp ngaye abangiboni. So umunye asho abone esemotini le mina uthi hayi no nayi umuntu afundisa phambi kwethu bangilandela bayangiflikela angibe uthi le nto engiflikelayo ayi vele kade kwenzeka so ngivele ngingami. Kanti abantu abazothi mfundisi ima ungabe saqhubeka angive ngishaya imoto mangifika lapha kugcwela abantu lapha ehholo isimanga bathi baba shaya u10 ungabe sahlala ngikwenze njani but no baba la kunabantu bafike bawusha ama main switch badiliza ipika babulela ama keyboard basixosha ungabuseza ngathi no khuleka siyakhona bathi baba ngathi siyakhona na nginenkanike sawungena saminyusa ama main switch ngavusa ipika zayiwile yasha inkonzo ngase ngihlale emotweni ngaphandle ngahlala emotweni phandle yasha inkonzo ngithe ngisahlele ngaphandle kwaqhamuka nazi imoto zaqhamuka ziningi enyama phezulu i4x4 ezintathu zangena wayeseza umntwana wathi we baba sebefikile laba abantu ngabusaphuma ngathi okay mntana ngeke ngiphuma ngeke ngize ngiphuma wahamba kanti ngizophuma nje 5 minutes emva sephumile kumina kanti ngizophuma ngave ngaphuma ngifaya imakhi yami la ngathi mangaqhamuka sengishaya iculu you are alpha and omega you are worthy to be praised. Ngangena ngapha lapho kukhala ubumaye endlini abantu bayaphuma abantu bayabaleka ngave ngashaya alpha noma ngaya phambili mebe ngibona ukuthi ngiphambili ngezwe inhlamba ngathi kwathiwa nangu lo muntu ukuthi baqala ke benza izinto zabo bayikhipha izinto zabo ibhamu zabo bangishaya bahluleka beza estage la ngikhona bahluleka iyodwa into engayisho ngathi mina lento eniyenzayo njengamanje ngiyashumela ingabe nisahamba hlala nilaphansi nithule nilela uNkulunkulu banisizakala base bangibiza ekhethini zikama bahamba bawu3 basala lababanye babasemdibini yilo 3 lo abasekingeni ngesikhathi emva kwenkonzo sengisekhaya ngakusasa ngaba 1:30 ngafonela umfundisi engimusho ngegama he's late now wathi we baba kunabantu abakudingayo la kule ndawo ngathi obani lapho wathi ayi baba badinga wena ngicela ukukhuluma nabo ayi ngakhuluma nabo bathi hey we baba sicela usixolele ngathi nenzeni ithina laba kanje besilapha nani ngathi uzantamba ekonzweni bafike beqhutshwa ama wheelchairs bo3 lawo bathi bayimaphoyisa kwesistation engisisho ngamagama ngoba ngiyabazi sengidlala ibhola manje ngidlala ibhola bayimaphoyisa so bangithanda from that day abayesebenkonzweni as I speak to you so ngenxa yani ngizama ukuthini ngenxa yani ngakhuluma izindaba esingaka kanti kunebandla elidominateayo leyo ndawo so kwathiwa no akashawe lo muntu so kuningi ngishawa even ngiphuma kwestation sinye semsakazo ngalandelwa even ithuthutu ngabaleka ngaze ngangena kusistation samaphoyisa la ngakuthina eThekwini sakangisiza ngaphuma la ngitshilo nama ithuthutu kwabelungu 11 wapho so but ngagcina ikhangifika kuningi lento yami ukudutshula amafethu namanje la ngaphuma la kube njalo but into engifuna ukuyichecka sase kuyona le ndaba it happening a lot of time whereby you'll find ukuthi the Islamic is hating on other religions. Sure. Is trying by all means to eliminate the other religions that are within the Middle East or whatsoever. Yeah. Nala kuyenzeka ukuthola ukuthi abakwaShembe bacwasa iZion izicwasa amaRoma kanjalo kwenziwa yini ukuthi lithi lilinywe izwi ekufanele lishunyayelwe kodwa kube nombango emabandleni. Uyabona uma ufunda incwadi yabase-Efesu chapter 4 verse 3 ifika ithi yinye inkolo it means one religion besithi ke one baptism ifithi yinye inkolo munye umbhapatisi yinye inkosi so yonke lento iyodwa inkolo kahle iyodwa
ngokwentando kaJehova. Umbabadisi umunye. Hayi lento ukuthi ucisa 7 noma ucisa ka3 noma ufakwa yonke lezo zinto. No, umbabadisi nje uwodwa. Yes. And inkosi yodwa. Into eyenza ukuthi amabandla abe maningi. Wonke lamabandla aqhamuke noma akhiwe ngama principles noma ngezinto ngemigomo yaseRome. iRome umama wayo yonke yazi bathini bona bathi ingakuphopha umehlike ebhanoyini. What he does, he kisses the ground. You know why uthe qaba umhlabathi uphopha? Uthi yonke into enyathela lomhlabathi ibelonga kumina. All denominations they pay a full homage kuthina as a papal supremacy. So ama religion, even Islam nje nayo Islam yabo Islam obheka isign yakhona. Yes. It's a Baal Hadad sign. It's a crescent moon and the sun. The crescent moon in that is star. Because Allah, it's the sun, it's the goddess of the moon and the sun. It's not God. Those people are not worshiping God. That is not God. You know? Because Omitra. Yes. The sun God. The sun goddesses. So it's not God. They can say whatever they say, but they're not worshiping God. Yes. Counterfeit, you know, like sugar coat, kwangathi into kaNkulunkulu akusinto kaNkulunkulu akuyona. So ama denominations wonke emanate kumama wabo. Uyabona ufunda iBhayibheli, uma ufunda isambulo chapter 17, ifike ithi iBabylon unina wezifebe. So uma khuluma ngonina akunhlamba le iBhayibheli ngikhuluma. Yes. Uma khuluma ngonina uba unina uma owesifazane. Owesifazane wenzani? Owesifazane she gives offsprings. Uyena ozalayo. Yes. Kusho ukuthi ingakuthiwa yinzala abantu because akekho umuntu wesifazane ongabizwa ngenzala abantu. Ingakuthiwa umthatha umshado uthi uyozala abantu. Yes. So iRome iyona ezale onke lamabandla. Bukala. Wayibona ni umuntu waseRoma bebeka amatende beshomela akwazi ubabona. Wabona abantu baseRoma behambe bethandaza emzini abantu ngeke uzubabona. Wabona abaRoma bekhonzela inkolo njengathi ngeke uzubabona. Wabona abaRoma bekhonzela amatendeni ayeke uzubabona. Be-2 be-3 banendlu yenkonzo. La bekhona banendlu yenkonzo. Uyazi indaba bengavangeli. But there is no need for us to go and preach because wonke umuntu vele system abakhonza ngayo i-system yethu ingaphansi kwabo. Yes. So they worry not about yonke into. Islamic nje nayo inkolo wrong engakhonza uNkulunkulu. Hayi ikhonza uNkulunkulu yankonzo. Ikhonza uNkulunkulu. Ikhonza ithixo zawo. Ayikhonza uNkulunkulu. There's one king. Uma ngaba bamphika uChrist uMessiah uYeshua HaMashiach. I mean I call him Yeshua. It's not Jesus because Jesus futhi wrong wona. Wrong nje ayekho to Jesus to Jesus. Ngoba nalo Jesus ilo Jesu lo onenwele ezinde lo uchaza reportia lo abantu abathi uJesu isithixo nje udoti nje lo Leonardo Pope Da Vinci lo owayenza ingane yakhe ukuthi ayenze umsangano wonke umhlaba ukhonzela isithixo engathi uJesu akusiyo uJesu lesithixo kusho sisibona sonke sithi uJesu ayena uJesu lo yana lona nezinde ino lezinde namehlahla bayo that is not akusiyo uJesu lo into yakhiwa amaRoma khohle ukuthi leyanto lo umuntu waseRoma uCesare Borgia nomfowabo uGiovanni uCesare uThemefa ubaba wakhe wesithi uzalwe ngesikhathi seDark Ages ngesikhathi kubulawa amakholo washiswa amaBhayibheli wonke ama-portraits ayino Jesu wangempela uYeshua ashiswa asuswa they did away everything ayino Christ even iBhayibheli balishisa balitranslate into Latin. So sibonga abantu abanjengo Joseph Wycliffe William Tyndale abantu abanjengo Martin Luther abantu abanjengo John Calvin Martin Luther translated from Latin to Germany ukuze ba access iBhayibheli amata kuthiwa ama wild dances nama abilities ama Hussites bathatha ama scrolls the original scrolls yes bawagcina ukuze bakwazi ukuprinta the original Bible kuthe ngo 1611 baqala ulo
ubani lo lenko King James Yes. 1611 wase ebhala iBhayibheli ethwa iKing James version ngo 16:11. Ngizama ukuthi ke yonke lento enziwayo inenkohlakalo ye-antichrist kaPope ye-Roman Catholicism, because umuthi Catholic umhlaba wonke songena very too much when it comes to that. You are touching my heart. Ilokhu nje ngoba ila ngibulawela khona lapho ngoba ngikhuluma inhliziyo kaNkulunkulu hayi yebandla, angakhi ibandla, but ngifuna ukukhipha abantu entweni engathi kaNkulunkulu kana kusiyona kaNkulunkulu. Nalabo bafundisi abayima fake abakhuluma nezilimo shakara yonke lo nonsense lezi kube ngathi into kaJehova, into kaNkulunkulu, kana bakhuluma nje into yobulozi nento yobusathana nento yobungoma. Was Jesus a black person? Yes, he was. From? He was. uJesu wacashiswa wapi? Ake ngiqalela ngibuza umbuzo mhlawumbe ngiphendule ngoba ngidinga impendulo kuwe. uJesu wacashiswa wapi? eEgypt. Where is Egypt? In Africa. uJesu ubani wasiza umuntu, ubani wazama ukusiza uJesu ngesikhathi emthalisa isiphambano? It's a person from Libya. Where is Libya? In Africa. So uJesu was black, was not white. He phela kahle, let me tell you something. This is into eyenza abamhlophe basizonda kulona ubandlulile lolu ukuthi hayi ingoba nina into eyenza abasizonda abelungu bayazi ukuthi into kaNkulunkulu inkolo iinvestwe kakhulu kumuntu omnyama. It originates from black person. Exactly. Exactly. So yonke nemelanini yonke sinayo abanayo bona. You know, sina genealogy yethu kaKristu ilapha emntwini omnyama. Black line. The true Israelites akusiyo lawo owabonayo la amhlophe. Yes. Lawo antshontsha uIsrael ngo1948 antshontsha inationality. Kwabula so many Israelites black. Ama-Israel black akusiyo lawo wabonayo ako Middle East. Imsangano yama fake lawo. Athatha ubuso abantshontsha ngo1948 kuyimanje bathi bakhe iThempeli uJesu azobuyela kulona ezolanda ibandla. That's demonic. We are even told that even Egypt, it's a land of black people, not the Arabs. Exactly. Akuwona ama-Arabs. Lama Egyptians lawa bakhona akusiwo lawa ya. Ama-Egyptians aye black. Ngoba mawubheka olokuzani olungimanas ulungimanas ilele social elaqhumbusa uJesu la. Was black. Ilokhu nje okay. Sesidlule ngase sesisova ngifuna ukuzwa what's your take on Shembe congregation? uShembe inkolo ngempela hayi kubona amaKristu lawo. Hayi akuyona amaKristu lawo futhi into engamvuma uJesu uthi uyinkosi nomsindisi akuyona inkonzo, akuyona inkolo leyo, into yabantu, it's a man made thing. You know akuyona uShembe into yabantu. uJesu utheni lapha mawufunda uJohn 14 uverse 6 uthe mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. Uthini uShembe? I am the way. Ngithe qaleni mangivula ngathi mina uSathane ufika thathe into kaNkulunkulu yangempela naye ayithatha ayisebenzise. Now uthi uShembe is the way. Uyindlela yapi, you know? So akuyona into kaNkulunkulu. Umuntu ofayo, umuntu onama bodyguard, umuntu okhonzwayo awukwazi uguqa. Uthe uNkulunkulu emthethweni ake ishumi. Ufike wathi ke first commandment ningabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Bathi uyini uShembe? Bathi uNkulunkulu. Bapraise yena. They bow down before him. Uthe uJehova thou shalt not even bow down even any other gods. So awukwazi uguqa komunye umuntu. Uyabona? uJesu nakaguqelwanga. uJesu azenza bathi bemguqele kade khipha enze isimangaliso. Wathi ngicela ningangiguqeli ngoba munye umuntu engilaguqela uNkulunkulu. Kwayena icredit wayisusa kuyena. Naye wayekususa uNkulunkulu because wait angifuni ngathi ngilanga noNkulunkulu athi into yokuphangwa. Even uPetru wadlula uPetru kubantu begula ngesithunzi sakhe abantu babesinda engabathintanga ngesithunzi sakhe besinda beza bafike baguqa wathi no ningiqhathe noNkulunkulu. So lona ke ongena enkantolo wabona uJesu uNkulunkulu ongena enkantolo wena wabona onabameli
uma lithi iBhayibheli munye sina sinommeli thina uKristu Jesu osemele ezulwini lo melwayo uNkulunkulu okhokhela abameli onje uNkulunkulu ommeli abameli abakhokhelwayo because ummeli mkhulu kunomuntu ommele so it means lapha enkantolo umncane kabi ngalomuntu okumele because ummeli mkhulu enkantolo nawe unomelwe so is that God? Oh no, that is satanic. That is satanic. Into nje leyo nto nje ngifuna ukuthi ngize ngikhulume kakhulu because ayinabo uNkulunkulu leyo nto. Siye kwizathi sisi ulihanyana. Into enoNkulunkulu, into enomuntu phakathi. You know, once kwabakhona umuntu obekwa phambili ekuthiwa akulandelwe yena bonke lihanyana akusinto kaNkulunkulu leyo into yomuntu leyo nto. Uyazi mawufunda ulokhuzana uMatthew 15 verse 3 uJesu wa rebuke abaFarisi wathi nina niyeka ukwenza imiyalo ukugcina imiyalo kaJehova ngenxa yentando yabantu na ngenxa yesiko leni yabo so abantu banamasiko abo banama doctrines abo banamabandla abo asingakhohlwa amabandla yebo but amabandla abantu uyabo akusiwona akulona ibandla likaNkulunkulu because ibandla kaJehova lilodwa lithi ubani lithi yilaba abenza intando kaNkulunkulu begcina imiyalo kaNkulunkulu hayi imiyalo yomuntu because wathi umuntu waqathi ebandleni lami mina kwenza ukuthi akusena kaJehova leyo nto yakho so lihanyana umuntu onethuna abantu abakwazi kuya kuyena ethuneni uyayibona ukuthi once yaqala into yaba nendawo ehlala kuyona ezokwaziwa yaba nethuna ezokulona yaba nento hayi isinenkinga kwanento enomgexo nesithombe esifakwayo isihambile ke leyo nto yani skipper esinezama sekhanda lo muntu leyo nto isihambile akusiyona kaJehova mhlambe kodwa Pastor Olifant sibuze nje ngaye uJesu lo okhuluma ngayo ukuthi he's above everything mhlambe mase sikhuluma ngabantu abavula amasonto kungani ke naye kodwa wadlula emhlabeni ngalendlela adlula ngayo ekulengiswa okuwukuthi wa crucify abantu that means lokho kusho ngokusobala ukuthi naye weyinyama njengathi wekwazi ukuthinteka ngalendlela esithinteka ngayo ingakho akuwukuthi wadlula ngesandla somuntu doke kuthiwa wafa wavuka kodwa ngizama ukuye kutheni mawuthi uShembe uyamelwa ecourt angabulawa abantu ahambe aye kongcwatshwa nolihanyana usho kanjalo no just it's the same thing why are you I see somehow wengathi kune contradiction onayo asiqala ake ngiqale ekugcineni ngigcine ekuqaleni ulihanyana uShembe wafa akavukanga akalinqoba ngithuna uJesu wafa was he resurrected? Oh yes. Wavuka. Where is he? In heaven. Wabonakala evuka. Wathi mesevukile ethuneni lakhe bathi bafica ithuna li-empty hambe kule amathuna labateni babalayo amathuna abanjani anamathambo kwemanje asaphihlika ake sibuke eqaleni ke ngizwe kulumbuso ka lithi iBhayibheli eqaleni uJohn 1:1 ithi eqaleni ulizwi wayekuNkulunkulu ithi ulizwi wayenguNkulunkulu lithi konke kwavela ngaye lithi akukho kwabakhona engekho question ubani ulizwi ulizwi is Christ uYeshua uJesu kusho ukuthi uJesu simbona efika nje hayi ngoba eqala ukufika wayevele khona webo sesihlabelela abazalwa behlabela abasindisi ukuthi wayekhona ulizwi wayenguNkulunkulu enguNkulunkulu ekuqaleni komhlaba uyabo so wayekhona eqaleni uJesu ukuthi wayengakakhe enini enyameni uyayibona lona so buka ke la uAdam noEva esedaliwe uyona uAdam ngithi wadla lithi ingubo yenkazimulo leyo because babenquna kodwa bona babengaboni ukuthi banjani banquna because babembathiswa inkazimulo kodwa bathe sebedlile isono sase simbula inkazimulo kaNkulunkulu bazibothi banquna benza kanjani lapho mfethu ithi into babaleka nange babuza uJehova uthi Adam ukuphi na because isono sase singenile inkazimulo esingasekho kubona but what did God do? This is what God did. Wahlaba imvu ibambe leyo
wahlaba imvu athi ehlabela abafile ehlaba imvu ezoba umhlatshelo ukuze kubuyiselwe Adam noEva ebuNkulunkulwini. Uyayizwa lonto? WayesuNkulunkulu wathatha isiphuku wambathisa ngabo umzimba yabo imake. Yini imvu? Ubani imvu? Manhla imvana yoba le yamvu emele yayimile uJesu yayithi le yamvu yahlatshwayo. Ikhona imvu yangempela. Yes. Njoba uAdam noEva bonile. Ukubuyisela kwabo ngeke bayibuyise bona base beyikhave ngamahlamvu ama-fig trees. Ama-fig trees. Awukwazi ukuyikhava ngento yakho udinga ukukhava uNkulunkulu. Yes. Udinga uThixo uzaxolele hayi umuntu. Udinga uThixo uzakhava hayi umuntu. Yabo. So le wasehlaba uJesu wahlaba imvu. So le yamvu yayimele bani uJesu. Ingakho uJesu simbona uJesu esezalwa ke esezoba yile yamvu yavela Genesis esezohlanza izono zezwe njoba akwazi ukuhlanza izono zika Adam. So ukufika kwaJesu was long prophesied. It was not a mistake. It was not even coincidental. It was not even coincident. So wayezoqinisa iprofeto ezoqinisa izwi uthi imvu ezozalwa uJesu ozofika uMesiya wathi wena Maria uzokuzala indodana. Washo njalo uzokuzala indodana. Indodana ethu igama lethu Emmanuel. uNkulunkulu nathi ezofela izwe lonke isindisa umhlaba. Yeah. Last question. Sure. First father. Siyazi ukuthi maqhubeka isikhathi sazophinde sibe nawe. Hayi man ngibizeni man. Ngibizeni man. Ziningi izinto ezikhona unpack. Last question. Sure. Which is a very huge contradiction. Emhlabeni wesonto nje noma emhlabeni wenkolo. Kuthiwe uNkulunkulu wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuthi ize emhlabeni izohlanza izono zethu. The very same Jesus or Yeshua, if we may call it that way, kuphinde kuthiwa uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu kuthiwa wanikela ngendodana yakhe. Kodwa le ndodana kuphinde kuthiwa uNkulunkulu. Then you don't know ukuthi who is who la. uNkulunkulu uyena ophambili bese uJesu eba indodana. Then why Jesus again is being called God or labeled by God? No, uJesu. Uma ufuna 3:16 uJohn. Ikubeka ihlwane ithi ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe. Alithi uJesu walithanda. No. Ithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka izwakhe lithi waze wanikela ngendodana yakhe. Uyabona manje ukuthi kube yilona lo okholwa yiyo indodana angabhubhi kepha benokuphila njani okuphakade. So uJesu uyindodana kaNkulunkulu uMesiya uyena phela lo uJesu owenze ukuthi thina sikwazi ukuxolelwa izono uNkulunkulu. So uJesu uyena umsindisi uzile akayena uNkulunkulu. No, he's not God. He's not God. Akithi naye uyasho lapho kuFilip 2 uthi Philip 2 angifuni ukulingana noNkulunkulu. Uthi angifuni uthi izithobeni kuzobe sekufeni uthi nami ngathi ngiphuma emhla ezulwini kodwa ngifunanga ukulingana noNkulunkulu into yokuphangwa. Kwayena uzisho uyazikhipha ukuze naye angavele eseklema ubuNkulunkulu eyindodana kaNkulunkulu. Into eyenza sithi uNkulunkulu ingoba uthunye uNkulunkulu. Abo nje nami nginamadodana nami. Uma kubona uvethwa Olifant. Angithi yabona babizwa ngami kuthiwa Olifant. Mebe makubizwa bona ngoOlifant kubizwa mina through them. Angithi so uma nawe nje uma unekhaya kuthiwa usikhulekile kasibani basuke besha ubaba wakho la uzalwa khona angazi izolo abanye bathi bebakhumuza athi hayi mina umuzi kababa lo. So now ivele kanjalo lento kaJesu ngathi uNkulunkulu ngoba vele uphuma ezulwini uvela kuNkulunkulu bese kusithi engathi uNkulunkulu asi uNkulunkulu uthi unamandla vele invested kuNkulunkulu ebuNkulunkulweni bakhe. Asithembeke abantu balaphekile. Nganza kwethu it is Durban Network. Siyalivala ke uhlelo sazophinda sivakashele Pastor Olifant obesivakashele namhlanje e-studio la kwi-Durban Network. Mfundisi sibonga kakhulu isikhathi sakho ozinika sona ukusivakashela e-studio namhlanje. Mhlawumbe abafisa ukukuthola lapha enkundleni zokuxhumana bafika kanjani kuwe? Ake ngibonge nami ku-studio sithi sihle kangaka. Ngiyabonga nje kakhulu ukuthi
nithembe ningithembe ngabalaleli beni abangaka nababukeli beni abayingaka abayinkumbi nami lesi studio ngiyasibuka kakhulu ngiyasilandela ngendlela emangalisayo no mina nguPastor Olifant balaleli Pastor Olifant lo abafisa ukungithinta inamba yami ithi 073 171 1899 ithi 073 171 1899 uyakwazi ukungithinta nje ku WhatsApp ngiyawudlala WhatsApp ngikhona anginabo Twitter anginabo Instagram ngiyakhona ke Facebook so office nje ukuxhumana nami angithinta kuleyo number singaxoxa mhlawumbe sithi uyayifuna lezi ifundo nginazo ifundo and nginama group enginawo I've got more than 70 WhatsApp study groups enginawo more than 70 enginawo la engifundisa khona day in and day out ilaka yonke into ihlala obala so if umbukeli wami uyafisa na ukuthi ube ingxenye yalama group lawo please ngithinte leyo number ngizokufaka e groupini noma usho ukuthi uhlala kuyiphi indawo mhlawumbe ufisa ke ngifike ebukhoma ke sibe nezifundo nani sihlale liphansi kanje nabantu aba 3 4 5 6 noma 2 kb please call me don't pay me I will come ngizohlala phansi sizoxoxa sizofundiseka sizofundisa nabafundisi nabanye emabandleni mabefisa ukuthi cha bafisa ngifike emabandleni abo be free to invite me then I will come ungithinte senza wonke sibona ukephi mawufisa ukukhonza ebandleni ufisa ukuvasha ebandleni ngitshela ukuthi ngakiphi indawo ukuze ngikwazi ukuxhumanisa nebranch engakuleyo ndawo la uhlanga khona Feel free to book umfundisi uPastor Olifant. This is Durban Network. I am a host Sabelo mfokanda basivala njalo ihlelo sithi nje kunina abake babonana baphinde babonana. Danko.